Sanibonani wengane zakwethu ake ngibingelele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo mina kupeza ngithuthi ungakho malo bathi ilaspo namagumede mhlawumbe emangabe usemusha like kanzo phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu enazi makulesikhathi sisuke singezile khona ukuzomosha ixesha lapha nasonke khona ukuzomosha isikhathi kodwa ke sonithatha sinibeke endabeni ezihamba phambili sibheka udouble hamba phambili lapha ngizobheka insizwa ehamba phambili lapha insizwa kaDubazane insizwa impela siveke negale elikhulu emculo amaskandi insizwa ke efike noshunwayo lapha noLuve umfoko kaDubazane insizwa ke izokhipha i-album yayo la khona elindwa ngabantu abaningi lapha ke sokhumbula lensizwa isebenza kakhulu lensizwa eduma kakhulu emculo amaskandi ezifana noKhuzana umfoko kaMpungose kanjalo noqhosha ngokwenza kwakhe umfoko Sphesihle ethakathini kaBhayi ezinye zithakathile usuku lapha ke lensizwa mangabe uyifaka engomeni lapha ke lena yenza sure ukuthi ke ifika noshunwayo othe ukuhluka and iyenza sure futhi ukuthi ke iyabhaxabula lapha ke iyashaya ingoma emnandi kakhulu usokhumbula kulensizwa ke unyaka odlula lapha ke yakhipha i-album yayo okanye EP lapha ke ekade inengoma lapha ke ezingapheleli ukuthi siphuma album kodwa ke shichaza abantu abaningi lapha izingoma ekade sifana nezingoma ezithi buthebelele kanjalo nengoma lapha ke eshaya noSphesihle intokazi kaDludla ethi xola police umoya lapha ke into yokuchaza abantu abaningi kakhulu lapha ke ingoma ekwazile ukuthi ke ishaye imiliyoni ke lapha ke album eyokuqala ngiqala lapha lensizwe ke sodedela lapha nealbum engithe ngibone impela ukuchaza abantu abaningi ebekhombisa ukuyithakasela ukuthi ke bayilinde ngamehla abomvu ehloko sithi ke Ngibeke Ngaphezulu ke izisho njalo album kaLuve ezophuma lapha ke eshaya ngengoma ke mnandi unumber 1 akhona uthi ke angisabi ingoma ezobe ikhuluma ngombuso wamaciko kodwa ke number 2 ikhuluma ngoShembe bese uthi number 3 izoba hamba noDideza Dubazane siza futhi nale nesebenza kakhulu noqhosha ingoma ethi isibhamu bese uthi number 4 ke ingoma okuyona isihloko sealbum ehamba nentokazi kaDludla intokazi iyakwaZulu lapha ke sendele kwaDludla number 5 engenele number 6 amacala number 7 imali featuring futhi ke intokazi iyakwaZulu Sphesihle number 8 emzabalazini number 9 inyawaza number 10 umuntu number 11 uthando featuring uSphesihle Zulu number 12 igama lami number 13 idlozi lami featuring esinothile majola ke lapha intokazi ke nawo futhi esebenze noqhosha ngokwenza kakhe ibizwa lapha ke nothile majolo Helen lapha number 14 eyokuza ngicabanga imali ke eyokuza lapha sazi kodwa ke esibheka ngamehla abomvu ukuze ukuthi ke le ngoma ithini mangabe ke ekhulunywa ngemali iyokuza okanye ke ekhuluma ngeyokuza mhlawumbe ke lezi ngoma ezingaka mhlawumbe ezo 14 lapha mhlawumbe ipi obona ngathi izodla umhlanganisi noma ipi othema ngabe ufunda isihloko sayo siyachaza hlala lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi nesithini ezakho izemvo ngalolu dawo mina ngathi ukuthi ke ila sponsor ngiphuma nje na kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi ngesikhathi esilandelayo kwivideo elandelayo wakho ukusubscribe nibe nosuku nomnandi niziphathe kahle ngithanda kakhulu